Umangothobane isangoma esipulonyezi inye isiphula amathambo phathe kuba sandla sensimbi. Sikhomba sentambo edlize izibongo zamadoda umteli watshelwa abathathu yena lokhuluma. Namhlanje sacela ukuthi sikhulumeni ngedliso bakwethu. Khona idliso elifakwe ekudleni. Kukhona idliso ogeza ngalo. Khona idliso edliswa umuntu ebusuku. Sicela ukuthi sikhulumeni ngalawo madliso. Kukhona amadliso ayingozi njengaleli elingena ekudleni. Mina-ke idliso engilincamelayo ile dliso leli ogeza ngalo. Mese-ke wena uma usugeze ngalo mase senibambana mese lingena ngeziqu zoboya. Sikhuluma ngalelo dliso. Idliso leli elingalona ingozi. Idliso lelo elingalimazi umuntu ngisho edlozini. Ngoba la madliso lawo okudlisa umuntu, la madliso lana anamafutha ey'lwane, la madliso la thola ukuthi afakwe iy'cubu zey'lwane, mese efaka ovuka, ihambe lento mese iyavuka kumuntu. Ithi uma isivuka kumuntu mese lo muntu eyathothobala noma uma engathothobali mese eyashona. Uma engashoni mese kuba ngathi unesilwane kanti lelo dliso. Lelo dliso-ke yidliso uma khona umuntu odlisiwe thola ukuthi lo muntu udlisiwe uyanqaba ukulikhipha uba isithothobala. Manje vele abantu bakuba ngeke baze bathande kuzodingakala ukuthi lowo muntu aphalaze. Liyaphalazwa lelo liphume idliso. Sengisho ukuthi idliso eliba ngcono kuba leli lokuthi ugeze mese-ke uyalenza ngendlela yakhona engiyobe ngilayele yona. Nengiqonda ukusho la ukuthi abantu kufanele beyeke ukudlisa abanye ngoba ngalesikhathi umdlisa umuntu yilesikhathi uvala izinto zakhe. Umuntu ma esedlile yabo ngalesikhathi udla wena usuke udla nani namathongo nemimoya yakini. Ngalesikhathi nidla leli dliso kukhona abantu abathi banelwane kanti amadliso. Khona abantu abaphupha belele nabantu kantini yila madliso lana abawadlayo. Yikho ngithi uma unaleyo nkinga leyo yalelo dliso lelo, uma unenkinga yalelo dliso kufanele uthole inyanga eseduze uphalaze mazikhona ey'phalazisayo. Mazingekho ungifonele. Sengisho ukuthi yena lelo dliso lelo liyingozi. Liyingozi kanjani? Liqhelisa idlozi kuwena. Liqhelisa nabanye abantu obathandayo kuwena ngoba ugcina wena usuthanda umuntu oyedwa, ugcina usuzwa umuntu oyedwa. Ugcina usubona ukuthi lo muntu lo nguye umuntu obalulekile kunawe, nawe ugcina ungasayithanda. Sengisho ukuthi yena lawo madliso lafakwe ekudleni amadliso ayingozi. Akhona amadliso angafakwa ekudleni, akhona amadliso angafakwa nje ekudleni bakwethu. Bengixwayisa nje ngedliso ukuthi idliso